Sanibona ngelinye ilanga ke ngangilayisha ngibheke eStenga imoto ekagcwali nje bese kuza ulocation imali oqoqa imali bese ethe wendonga akuyobuka lapha emotweni ayikhona ingane ngibona ngathi indala mina kodwa ayi umama lo ophakathi hayi akakhulumi kahle sengithi mina uthi ngiye kuye awu bese ngifike ngiyibona impela ukuthi hayi indala phela lengane yabo khulile nje yentombazana bese ngifike ngimbingela kusanibonana ngibingelela nje wonke umuntu osemotweni sengithi awegogo uneminyaka emingaki lona wemama avela nje umama lona hey hayi cha nangoke futhi omunye kusho ukuthi umthetho wakho umthethweni kwakumele nifunde nawe usuzongibuza indaba yeminyaka uhlangana lapha neminyaka yengane ngithi mina hayi phela gogo kumthetho ukuthi silayishe ingane esazi ingane engakhokuthina ingane neminyaka emibili kuyaphansi mayese ngangalona nje usuke semdala kakhulu uyazi ngilindele indlapha egogo mina ukuthi uzoshutha ungane yami imali yapeta akuhambe kahle sithatheleke phezulu bengazi ukuthi uyakhokha noma acele noma yini nje hayi le ndlela ayisengithatha ngayo hey hayi kwakufanele ufunde mfana wami uyosebenza kwabani konje akasho ukuthi kwasasa uyosebenza welfare ukuze ukwazi ukusibuza iminyaka ngoba ungafundile nje lapha nje hayi angasi noma mhlawumbe ushaya itifiketi nawe ngoba ungibuza iminyaka ngithi mina hayi ngoba gogo sengichazile nje ngiyibuza uba umntwana ngibona usekhulile wena wasubona ingane seyikhulile engazalwa uwela hayi bengibuza nje gogo hayi cha neminyaka emibili ke lo ethi mina gogo intombi endala kanjena athi hayi neminyaka emibili zwana ngami sefuna ngithi unangaki kuneminyaka emibili hayi bese ngiyabona ukuthi angehlisa umoya la angimiyeke lo gogo ngiqhubekele lento engiyenzayo hambe ngohlala ebhentshini kodwa nje umoya usumubi nje ngithi hawu wazwa ngiphendula kabi gogo sengibuza kulo kade khesha ngithi uthini lo gogo sethi hey gogo ungidelele kabi kakhulu shiya ngalazi kimi ngibona into labo gogo abasile laba hayi kulungile ngimiyeke uNkulunkulu uyombona nje ngelinye ilanga hayi ngene emotweni isigcwela nginikeza imali lo ngiphume ngihambe hamba nje ngo-R102 nje ngidlule eCrossnet langezwa kwesikathuthukani madoda lo wethikithi lapha egarage eChibini Forestine mangahla nje Forestine lapha hayi ngeke umama useyangithinta mawubheka nje ujinjini funeka ngiyowela ke manje umlalazi ngivuse emthunzini lapha hayi bese ethi umama lona uyangithinta ubuhlele emva kwami xolo mshayeli hawu uthina usefunani ke lo mama bakithi umntwana ucela ukaka ngithi mina usefuna ukaka ngithi mina wegogo kani uthena lo unenyanga ezu24 ingane kanti iPampers akayifakile kanti mina ngikhuluma nje sekukubi kakhulu shothi ingane ngabe yayivela igibela isisu singesihle noma isisu sixhuxuzele ngiphuma nje erenke shothi wasaba mama mhlawumbe ukungitshela ngoba uyazi namaganyana asemvimba awashiloyo so mina those 2 minutes nje sixoxa naye ngithi mina ingane ufuna ifake iPampers ngithi imoto angiyimisile ngiwela lapho jinjini mangithi ngiyavusa lapho sefuna ngiqale ngibuka umfula inyalazi umlalazi hayi kanti ingane siyahuda ngizokubophile emotweni sekuthe nje qi akusanuki hey ngibona ukuthi hawu kanti ugogo usho nje vele seku last minute somehow ngijabule ngithi mina uyazi lo gogo uyalayeka emodele kancane lengane ngoba sengedelele kakhulu lapho washo ukuthi angifundile kuba ngangifundile ngizoyibuza ingane ukuthi sineminyaka emingaki ngokwe profession yami hayi ngoba ngiqhamuka sengibuza nje ngihlangana lapha neminyaka engane fanele ngisebenza welfare ngayivala umlomo ngoba ayikho into engizoyikhuluma ngengane mina ngingazilutho ngomntwana ukuthi umntwana eminyaka emibili ungakanani ngoba ingane nje noma ngesiyona kodwa uyakwazi ukubona ukuthi cha lo mntwana ukule minyaka emingaka uma mhlawumbe sele le ngane between 7 and 8 ngendlela eyayikhule ngayo kungentombazana cabanga ke imshaya nje igqoka iskate naye ugqoka iskate yamshaya nje yakusho ukuthi ngabe yayiphethe lesisu lesi yabo lesi irani makuthiwa irani thami nje kwanje abopho sebevula amawindi sekubhakuza umoya emawindini ngathi nje ukuba nyoke ngiphawule nje ayishaya imoto dlule ubanjeni lapha dlule genge indlovu phansi matikolo bridge ngaze ngayongena eStenga wehla lapho umama madakadaka yabona makuthi umuntu madakadaka imshaya ngalolu hudo lolu olumanzi ngazathi yabo bichame ingane yabo le nto kanjalo nje le ishayo lesisi esilula ngempela esimanzi wehla lapho umama sekuqhela ngisho labantu abala emotweni nabaphansi bayaqhela ngoba usungazathi manje umuntu oyikakele uyena kanti cha ingane avalela umlomo naye futhi amazwi akhe amvimba ngoba akazanga kimazothi
ngane nami ngiyaxolisa noma azogxeka ukuthi kodwa ngane nami sengaze ngane ehotela ngoba akuphilanga ngisho 2 minutes nje ecela ingane ukuthi ecela ukuyethwetha ngisho kuthiwa ngangizofuna indawanyana phela ngibuye eceleni kodwa lelo thuba alifikanga nje kodwa ngaphakathi ngangiqala ukuzwa ukaka unuka kamnandi ngathi nje yazi ingane yazangiphendulela uNkulunkulu wazangiphendulela kulokhu yakuxhashazwe ngokuxhashazwe lo yamama kulokhu yakubuka umama phela wabukisa nje ngami ngaphandle kwesizathu ngoba ziningi izathu abantu beyibeke mawuthi utshela ingane ukuthi iyakhokha ingane kuma ngane na 3 years kuya ku 4 years hayi intombi leyana nje noma ngabe yayingakanani wayengasho nje umama ukuthi hawu cha ngane yami Nkosi yami kuyabheda kanje alingisa lo yamama loya engangamphathela ingane isibheke ophongolo so kuyafuna isikhathi ukuzehlisa ngathi mina hey uNkulunkulu ke wami ke ngimkhonzayo umuntu ongona manje uNkulunkulu aphendule manje ngiyajabula nje wasexadazela ebheke toilet lapha esitenge sexadazela umbona ukuthi akasi namafika sikhumulele iskate asigqokile asiwashe asazowashela nengane ngathi nje ngenhlanhlatha ngafika bebaningi sitenga ngafike ngayilayishela ngabuyela emuva angiphinde angezwa lutho futhi ngaye akho complain ayifaka ngoba wayazi ukuthi ubhedile kuhle ke kuzehlisa amasidingo sikhona futhi kuhle nje ukuphila kahle nabantu ukuze noma ngabe kuvelani umuntu azolane nawe.